uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Namhlanje kuseni kwesonto sifikile ukuzodumisa uNkulunkulu. Ngicela sibheke incwadi kaMateyu isahluko 26. Sibheke uverse 41, verse 42 bese sigxume siye kuverse 51 bese siqhubeke lapho. Matthew chapter 26 verses 41 and 42, and then we jump to verse number 51 and to verse 51 to verse 53. Sizofunda ke masiqeda ukufunda bese sicele uMama Mazibuko asikhulekele izwi. Matthew 26 verse 41 masiqala kena isihloko sakhona kuthiwa eGetsemane. Ngokwesilungu isihloko sakhona kuthiwa the prayer in the garden. Kufuneka kanjena. Lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulindweni. Umoya uyavuma kepha inyama ithakathaka. Wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi, Baba, uma lesi sitsha singedlule kimi ngingasiphuzanga, mayenziwe intando yakho. Sigxumele ku verse number 51. Beka omunye kwababe noJesu welula isandla, wahosha inkemba yakhe, wayigenga inceku yompristi omkhulu, wayinquma indlebe. 52. uJesu wayesethu kuye,
buyisela inkemba yakho endaweni yayo, ngokuba bonke abaphatha inkemba bakugubha ngenkemba. Ingabe uthi ngingecele ubaba angithumele manje amaligiyona ezingelosi adlula 12 na? Asidlulele verse 54. Pho-ke ingagcwaliseka kanjani imibhalo yokuthi kumelwe ukuba kube njalo na? Sicela Nkosi Jesu ulungise inhliziyo zethu. Thulisa yonke imimoya usathane angasihlasela ngayo. Thulisa yonke imisindo engenza ukuba Nkosi Jesu singezwa izwi lakho. Siyacela Nkosi Jesu ulokho ukuphathise umntwana wakho. Kulokho Nkosi Jesu uzofika kuhlale enhliziyweni maqeda kwenza umsebenzi. Siyabingelela Nkosi Jesu busisa nomntwana wakho Nkosi Jesu umphathise izwi. Siyacela Nkosi Jesu singezwa yena singaboni yena. Kepha Nkosi Jesu sizwe wena uqobo ukukhulumisana nempilo zethu. Qhubeka nathi Nkosi Jesu enkonzo ngomsamo Baba siyacela. Jesu Kristu Nkosi. Mangayipha isihloko lendaba, ngingathi abantwana bakaNkulunkulu abenzi izinto ngokwenyama. Abantwana bakaNkulunkulu abenzi izinto ngokwenyama. Isizathu sokuthi bangenzi izinto ngokwenyama ingoba abasiba kalomhlaba kodwa abasezulwini, abakaNkulunkulu, bazalwe nguNkulunkulu. Njengokusho kaJohn 1:12 ukuthi labo abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu, abangazalwanga ngentando yendoda nentando yenyama, kodwa bezelwe nguNkulunkulu. Manje uNkulunkulu ungumoya. Yikho-ke abantwana bakaNkulunkulu benza izinto ngomoya. Noma zivuka izinto zenyama, kodwa bona bazenza izinto ngomoya ngoba bengabantwana bakaNkulunkulu. Mase umuntu ozibiza ngomntwana kaNkulunkulu eqala esenza izinto ngenyama, usekhombisa ukuthi uzalwe ngentando yendoda, uzalwe ngentando yenyama, hayi kaNkulunkulu. Ngoba uma ubheka uJohn 4:23 noma verse 24, verse 24 wakhona uthi uNkulunkulu ungumoya. Ngakho ufuna abaphela kuye noma abamdumisayo bamdumise ngomoya noma bekumoya. La-ke esifunde khona-ke isihloko sakhona kuthiwa eGetsemane, siyezwa ukuthi uJesu ukhuluma nabafundi bakhe la, uPetru noJohane kanjalo noJakobe, uPetru namadodana kaZebediya. Iwona ayewathathile wasondela nawo eduze kwawo. Abanye abafundi basala beqhele kakhulu kunoJesu kanye noPetru noJohane noJakobe. Manje la usekhuluma nalabafundi abathathu uthi-ke lindani nikhuleke ukuba ningangeni ekulingweni. Umoya uyavuma kepha inyama ithakathaka. Manje kumuntu unento ezintathu kodwa kunalezi zinto uJesu, inkosi uJesu ezibalayo. Ibala umoya bese ibale inyama. Ukuthi lezi zinto ziyaxabana. Balala nje laba bafundi inkinga yabo inyama. Balaliswa inyama. Uma bekuthiwa bebengalalelanga inyama, bebengeke balale. uJesu naye ngiyakholwa ukuthi wayengathanda ukulala. Ngiyakholwa ukuthi inyama kaJesu yayifisa ukulala naye. Kodwa inkinga yakhe ukuthi wayegxile kakhulu kumoya kunenyama. Balaliswa inkinga nje ukuthi inyama. Manje siyabachazela ukuthi abakhuleke ukuze bangangeni ekulingweni.
ngoba ngesikhathi bekhuleka angithi izwi lisitshela ukuthi masikhuleke njalo ngomoya. Ngesikhathi bekhuleka bangena kumoya baphuma enyameni. Ngesikhathi bengena kumoya sebekwazi manje ukuyibamba emoyeni imfihlakalo ukuthi kwenzakalayo. NoSathane ngokungumoya sebekwazi ukubamba nemfihlakalo kaSathane uSathane bezoyizama ngoba sebengena kumoya lempi ababhekene nayo sebezoyilwa belapha phezulu kumoya. Njengokheshana mangaba lifuna ukuyinqoba impi yalo linqoba liphezulu emoyeni. Aluyinqobi liphansi. Aluyinqobi lilele. Laba bafundi ke siyazi ukuthi bagcina bemphiki njengoPetro bagcina imphiki uJesu bagcina bengena esilingweni sokuthi bambalekele uJesu basuke eduze kwakhe ngenxa ukuthi abakhulekanga. Ukungakhuleki kwabo kwenza ukuthi mabaqhele enkosini yethu uJesu Kristu ma inkosi yethu isihlaselwa. Manje ke inkosi ihlala kithi ngomoya wayo oyingcwele. Ngesikhathi abafundi bakaJesu ake ngiqale nje ngenze isibonelo sika Johane lo obhale isambulo futhi. Bamthatha bamkhipha amehlo bamsa esiqhingini. Empeleni babengakwenzi kuJohane lo. uJohane ewuyena esenyameni babengekwenza. Babenze njani bona? Babefuna ukukhipha amehlo kaJesu. Babelwa nalo Jesu oya kuJohane. Kodwa ngenxa ukuthi uJohane waba kumoya abakambalekelanga uJesu. Ngamanye amazwi inhlupheko eyayihlela uJesu okuJohane. uJohane akasukanga kuJesu ngoba uJohane wayesuka kuJesu kwakuzobe kusho ukuthi uzothi ngiyaphuma kuwe Jesu ngoba manje ngenxa ukuthi ngikuwe sengehlelwa lezi zinto abese ebheka inyama. Kanti cha uJesu lo wayekuyena isitha sasilwa noJesu. Isitha ngesikhathi uJesu ezele kufika izazi zasempumalanga zibuza ukuthi uphi lo ozelwe inkosi yabaJuda na? Lokhuza inkosi yaleso sikhathi uHerodi uthi hayi nami ngifuna ukumkhonza ningitshela ukuthi ikuphi la izalelwe khona. Kodwa iqiniso ukuthi wayefuna ukumbulala. Ngobani? Wayezazi yena inkosi. Usebona ukuthi nanze inkosi isizobusa kulomhlaba. NoSathane njalo. uSathane uzibona njengenkosi yalomhlaba. Akafuni ukuthi uJesu abuse kulomhlaba. uJesu uhlala kuwe nakini. And njengoba ehlala kuwe nakini, uSathane uzofika azomhlasela noJesu kuwe nakini. And mangaba wamhlasela uJesu waze ongena esiphambanweni uzokuyekela nike wena manga uJesu. Mawungena Jesu ukhuleka mntana sekhaya uzokuyeka. Khuleka ngakahluphe. Ngeke kuhluphe ngalutho kodwa mawunoJesu uzokuhlupha. Njengoba wamhlupha uJesu nje ngoba hayi ngobehlupha wena kahle kahle uhlupha uJesu. Ufuna lo moya okuwena usuke kuwena. Uthi uJesu into ezokusiza mina nawe ukhuleka ukungena kwelikamoya. Yikho lethi iBhayibheli asikhuleke ngomoya ngesikhathi zonke. Ngoba mangaba ngikhuleka kodwa ngingekho kumoya akungisizi lokho. Angingena emoyeni ngisesenyameni vele. Kanti lenyama uthini uJesu uthi buthakathaka. Uthi lenyama uJesu ibuthakathaka ngamanye amazwi ayikho into engenziwa lenyama ngokwentando yayo ekwenzela uNkulunkulu. Kodwa kudinga ukuthi lenyama ngiyitube ngokuyemthandazweni. Ngokungena kumoya ngiyincisha indawo. Ngoba uSathane ungena kumuntu ngenyama. Angithi wathi mabadla. Abadlanga ngomoya amabedlisithelo ubadla ngenyama. Ngakho uSathane ufuna ukuthi senze izinto zenyama. Ngoba nakho ukulala kaningi uNkulunkulu engikhuza ngokulala. Uthola ukuthi wesinye isikhathi ngiyakhumbula khona la kade ngihlushwa khona amaphupho okudla. Ngaphawula ukuthi mangilale kweze kweqa. Beqala nje kancane ngizwe ukuthi cha sefanele ngidle. Mangavuki uSathane uzofika. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uzodedela isitha ngoba mina ngidedele inyama ngalala. Angisho ukuthi kuyisono ukulala. No. Kodwa ekulaleni kwakho hlala usemthandazweni. Phaphama ngokomoya nangokomzimba uvuka ukhuleke kuNkulunkulu.
lokho kwasho inkosi uJesu. Verse 42 ukuthi ke wabuye waya ngokwesibili wakhuleka wathi baba uma lesi sitsha singedlule kimi ngingasiphuzanga mayenziwe intando yakho. Mayenziwe intando yakho, lamazwi ukuthi mayenziwe intando yakho i-template esanikezwa inkosi uJesu eyomkhuleko. I-template yomkhuleko le athi uJesu mayesifundisa ukukhuleka asothi baba wethu osezulwini umbuso wakho mawufike intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. I-template le ayisebenzisa yona le ayisifundise yona, esazi ukuthi uzokohlelwa ubuhlungu wathi kodwa intando yakho mayenziwe. Esazi ukuthi uzofikelwa ukufa kwenyama, esazi ukuthi uzogwazwa athwese isiphambano nemiqhele yameva, akhuphuke intaba ethwele isiphambano semsinda ashaywe. Wayekwazi kahle lokho. Yikho esitshelile kulokhuza cishe kuJohn 16:17 ukuthi emhlabeni sizobalusizi ngoba yena wabalusizi. Sizohlushwa emhlabeni kodwa kusalayo ukuthi emkhulekweni wethu asingajahli ukuthi sithi siyaqalekisa Sathane, ngoba lokhu buhlungu obungehlelana noma okwehlelayo angazi noma kwentando kaNkulunkulu yini. Awucabange uJesu usuke ezulwini ezemhlabeni ubezokwenzani emhlabeni? Ubezofela mina nawe ukuze kube njani? Ukuze sisindiswe sibuyele kuNkulunkulu. Kodwa manje bekuzoba buhlungu ukufa kwakhe. Ubefisa uJesu ukuthi makungenzeka akangafi, ngoba vele bengenzanga lutho kahle kahle, ubengakudizela ukufa. Kodwa inkinga ukuthi uma engafi mina bengizofa nawe bese esikhokweni. Uma ungahlelwa ilento uNkulunkulu wathema ukwehlisa ezulwini, wathi usibanibani uzokwehlelwa yiyo ukuze kusizakale usibanibani. Ngeke asizakale lowo muntu uma ngaba engakwehleli leyo nto, uma ngabe uyibalekela, ngoba uJesu phela uNkulunkulu wayemuhle. Wayezothi mayekhuleka athi wo uNkulunkulu ngiyacela ungisize, ayingabe sengizeka lento. Mhlawumbe uNkulunkulu amzwele njengendodana yakhe, angithi bamu athi hayi kulungile awusazi ukufa, kodwa inkinga manje bonke labantu abadalile bayesikhokweni, bayechibini langaphakathi. Omunye mhlambe ubizelwe emshadweni othize unzima lo mshado, mhlambe intando kaNkulunkulu ushade nalomuntu, mhlambe ungazoqalekisa ubone mhlambe ngenza iphutha kanti cha uNkulunkulu ufisa ukuthi lo muntu oshade naye akasizakale ngawe, umlethele khona lokho ukuthi ngale impilo yakho makasizakale. Ngoba uJesu ulethele khona lokho ukuthi ngokufa kwakhe mina nawe sizakale. Kunezinto esingayikhulekela uNkulunkulu engayiphenduli ngoba akusiyontando yakhe. Yikho iBhayibheli lisitshela ukuthi uyasiphendula uma sikhuleka ngokwentando yakhe, ngoba uzokhala ukuthi uNkulunkulu akangiphenduli mangikhuleka. Umbuzo ukuthi ukhuleka ngokwentando yakhe yini? Ngoba uJesu mhlambe la uNkulunkulu wayezothi no, njengoba usuqethi nje ungafi, ngeke ungafi ngoba intando yami. Bekuzoba kokuqala lokho uJesu ekhuleka kuNkulunkulu ungaphendula umkhuleko wakhe. Esizathu bekuzoba ukuthi akacelanga ngokwentando kaNkulunkulu, akalandelanga itemplate yomkhuleko, ukuthi into yokuqala nje ngakacela lutho okomhlaba, ake ngicele nje ukuthi intando yakho mayenziwe, yenziwe emhlabeni njengalokho yenziwe ezulwini. uNkulunkulu wasazi singadala, uyayazi intando yakhe ngempilo yami nempilo yakho. Mhlawumbe intando yakhe ngempilo yami kufanele idlule ebuhlungwini ukuze kube khona uzosizakala, ukuze kube khona ubufakazi engizobuletha. Ngithi uNkulunkulu mina ngidlule kulokhu nalokho wangenzela ukuthi nokuthi, bese omunye umuntu asizakala, omunye umuntu awungena ezulwini ngenxa lokubufakazi. Mhlawumbe lokubufakazi uzokukhuluma
Kodwa njengoba lesho izwi ukuthi ukuhlupheka kwethu makwaziwe ngabantu bonke. Ukuthi sihlangana nani abantu izicelo mazaziwe uNkulunkulu. Kodwa ukubekezela kwethu njengoba nje uhlupheka kangaka ukubekezela kwakho abantu mabakwazi babone ukuthi isibanibani uyabekezela. Mhlawumbe umunye uzokusebonela ukuthi isibanibani uyabekezela. Athi hayi mayekwazile usibanibani ukubekezela kuze kube kanje kulesi sikhathi. Kule nkinga engimbone ebhekene nayo. Futhi nami mangingabekezela mhlawumbe ngizosizakala. La insukweni kwaba nesiphithiphithi la emphakathini. Sathola ku WhatsApp group ukuthi hayi kube ne domestic violence. Manje inamba la kade kukhulunywa khona ukuthi kwenzeke leyo nkinga kuyinamba eyodwa kodwa imizi emibili khona uA no B. Abacacisanga ukuthi uA no B. Sesiyakhuluma nomama la ukuthi ke kungaba yipi ke uA noma uB kulezi inamba ngoba baveze inamba kuphela abashonga ukuthi uA noma uB. Hayi sethu mama hayi ngokwazi kwambaba lapha yana. Hayi ngazi ukuthi lo muntu lona ngakhuluma ukuthi bla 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 lethulile. Ngabe mase lokuthula kwakhe kuzokwenza ukuthi nalokho khuluma bonke hayi mina ngiyeke. Ngoba kuzosizana ukuthi ubonise umuntu osempini. Uzoyeka indlela ngoba uzovuthela phambili. Usolakini. Ngoba manje kushuthi isiphawulekile impilo yalo baba. Ukuthi akusiyona lo hlobo lolo. Kushuthi ngabe mazi amathuba ukuthi le nkinga yenzeke kwakhe mancane. Hayi ngoba ibingeke ibe khona ingxabano. Kodwa ukuthi lo munye uyaziwa ukuthi noma engaba khona. Iyovele nje ayivalele phezulu. Lo olwayo uzozithola eselwa yedwa ngoba omunye akala. Izoqhubeka leyo mpilo noma izothula noma izoma. Inkingi leyo ukuthi omunye uthi mangabe uSathane esebenzisa inyama umvukela umbuso umoya wombusi na avuka inyama kuphela ukamoya kuvuka inyama kulomuntu. Yikho inkosi uJesu ethi phaphamani khulekani ukuze ningangeni ekulingweni. Ngoba siyayazi ukuthi inyama ebuthakathaka kodwa mangabe usemkhulekweni hayi inyama ezothoba. Ayikwazi ukungathobi. Naye uJesu ekubona lokho empilweni yakhe ukuthi hey mangangathandazi la ngisenkingeni. Mangangathandazi la ngeke ngiyenze lento engiyisuselwe ezulwini. Nawe mntana kaNkulunkulu kunalento lo uNkulunkulu akulethele yona emhlabeni. Ungathandazi ngeke uyenze lento uNkulunkulu akulethele yona emhlabeni. Uzokwenza lento uSathane ayizele emhlabeni. Ukuzobhubhisa. Uzobhubhisa wena. Ukuzobulala. Uzobulala wena. Ukuzontshontsha. Uzontshontsha lokhu kuthula okulethwa ukukhona benkosi uJesu kuwe. Nami. Uzele lokho kuSathane. Yikho kungamele silalele inyama. Ngoba uSathane ungena ngenyama vele. Akanayo indlela yokungena ngoMoya. Ungena ngenyama. Yikho wangena ngokudla lapha kuAdam noEva. Ngoba into yenyama akwazi ukungena ngayo leyo. Ngoba uMoya hayi angazi ukuthi uzongena ngayiphi indlela. Mawuse moyeni angazi uzongena kanjani kuwena. Ngoba usemoyeni uzombamba. Ngoba yena ungumoya. Manje uzocasha ngenyama, acashe ngalo ngenyama, nobone lo nenyama ekulwisa, kanti cha uzulisa uSathane. Hayi lo nobone inyama kuyena. Lapha kulokhuza kuverse 51. Thabhe komunye kwababe noJesu. Welula isandla wahosha inkemba yakhe. Wayigenqa inceku yomKristu omkhulu. Wayinquma indlela. Uyabona ke? Lona akathandazanga lona ngoba bengesiwona omunye waba labafundi abathathu okathi mabathandaze. Lo wayenoJesu nje. Akabuze enkosini ukuthi makunjena kwenziwa njani. Nkosi ngikuvikela kanjani? Yena uzomvikela ngenyama. Uzothatha into yasemhlabeni. Phela inkemba yenziwe ngomhlaba. Uzothatha isikhaliso somhlaba. Hayi kubazalwana silwi ngezikhaliso zomhlaba. Asilwi ngezikhaliso zenyama. Le nkemba lena yenziwe umuntu, yenziwe isandla somuntu. Lo muntu ohamba noJesu. Uhamba noJesu kodwa ulwa ngenyama. Uhamba noJesu kodwa uphethe izikhaliso zenyama. Kodwa uhamba noJesu.
Angazi noma uphethe izikhali zenyama nemntwana kaNkulunkulu. Angazi noma uthi uhamba noJesu kodwa ulwa ngezikhali zenyama na. Uhamba noJesu nje impela, hayi washo ukuyigenca ilokhuzi incike yompriest. Kanti abapriest babegcotshiwe vele. Kodwa uzoyigenca. uJesu ekumoya, engumoya, noma wayesenyameni. Uthini? Verse 52, uJesu wayesethi kuye, buyisela inkemba yakho endaweni yayo, ngokuba bonke abaphatha inkemba bayakubhubha ngenkemba. Yezwa ke? Hayi nje ukuthi obulala ngenkemba, oyiphathayo. Ngamanye amazwi uma uphatha izikhali zenyama, njengoba inkemba eyinto yenyama, uzofela enyameni yakho, uzofela ezonweni, awuzufela kwelikamoya. Ngoba uphatha inkemba phela wena yenyama, awuphethe inkemba kamoya izwi likaNkulunkulu. Lapha ku verse 53 uthi ingabe uthi ngingecele ubaba angithumelele manje amalegiyona ezingelosi adlula 12 na. Nazo ke indaba engangihlala ngiyibuza kakhulu ngayo, ukuthi understand ukuthi uJesu yini wayengathi enguNkulunkulu, ekuNkulunkulu, edalile izulu, wadala umhlaba, abese acele kubaba, angaceli kubaba ukuthi akamlwele, kodwa acele ukuthi akathume ingelosi ezingaphezulu kuka-120 kuka-1200 noma ezingaphezulu kwamalegiyona awu-12. Yingani kufanele kuthunywe ingelosi angazilweli yena? Yingani engasho ukuthi mina benginganibhubhisa nonke la uma bengithatha, noma bengacela ubaba anibhubhise nonke la? Yini ekhuluma ngeingelosi? Kube ngazi ukuthi manje uvikelwe yingelosi yena, ngaphandle kweingelosi akakwazi ukuyibeka. Ngangihlala ngiyibuza lo mbuzo. Izazi zasempumalanga zathi mazifika eBethlehem noma mazifika eJerusalem, zathi uphi lo ozelwe eyinkosi yabaJuda na? uJesu uzelwe, kodwa uzele evesana eyinkosi. Asizwa la uJesu emhlabeni egcotshwa ngumuntu wasemhlabeni ukuthi makabe inkosi. Kusho ukuthi uJesu uyinkosi yezulu. Angaze ngizwe inkosi emhlabeni kuthi makunempi isuke yona ngokungokwayo iyoyilwa leyo mpi leyo, kodwa ikhuluma namabutho ayo, kube amabutho azolwa leyo mpi leyo. Uma ubheka isambulo 12, uma ngikhumbula kahle, uma ngesim 13 ngithi 12 uma ngikhumbula kahle, uMikhayeli nengelosi zakhe zalwa noSathane, noSathane walwa, kodwa uSathane akakwazanga ukuzehlula lezi zingelosi zikaNkulunkulu. Akwaze kwatholelwa indawo yakhe uSathane ezulwini, waxoshwa ezulwini, wase kuthiwa maye kuwe wena mhlaba, ngoba uSathane wehlele kuwe. Uyabona ukuthi ezulwini uNkulunkulu akamxoshanga uSathane. uNkulunkulu uyayenza nje, wayenza isihloko esenzela uSathane nani namadimoni, kodwa akusiyena uNkulunkulu waxosha uSathane ezulwini. Ingelosi ezaxosha uSathane ezulwini izalwa naye. Lapha mubheka kulokhuza kuHebrews 1 verse 7 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza ingelosi zibe yimimoya. Ngamanye amazwi uJesu la usivezela ukuthi le mpi ayebhekene nayo bekungesiyona impi yenyama. Yena uJesu ubusa ezulwini,
yena uJesu ezulwini into azenzayo uvela athuma ingelosi ukuthi hambe wenze lokhu nalokhu nalokhu. Umbuso wakho usezulwini awukho emhlabeni. Yikho ebusa kubantwana bakaNkulunkulu bakhe efuna ukuthi benze intando kaBaba besezulwini. Ngoba ikhaya lethu lisezulwini, hayi emhlabeni. Yikho ke uNkulunkulu noma uJesu ekhuluma ngeingelosi ukuthi uNkulunkulu yena ubengathandaza yena uNkulunkulu azehlisa lezi ingelosi ngoba ziyimimoya kuzoliwa lempi kamoya. Kodwa lo oyahamba noJesu yena wayilwa ngenyama. Angazi noma mntwana kaNkulunkulu uyayilwa yini impi kamoya ngenyama. Ngeke uye ndawo noJesu, ngeke uphumelele noJesu, ngeke uphumelele kuJesu noma ngaba uthi ulwela uJesu. Umusalo lempi uyilwa ngenyama ngeke uphumelele mntana sekhaya. Udinga ukuba kumoya. Uthi uJesu bengecele yini ngoba ubezazi ukuthi ubesemhlabeni esenyameni. Yikho ke ekhuluma ngokucela. Kodwa uma besezulwini ngaleso sikhathi ubengayithuma yena qobo ingelosi. Kodwa ngoba besemhlabeni ukhuluma ngelokuthi usebenzisa igama lokucela. Utshela thina abantwana bakaNkulunkulu ukuthi noma sehlelwa yini into esiyenza ukuthi siyacela. Siyacela kuNkulunkulu. Asigijimisi ikhwela. Asigijimisi ukwazi kwethu. Asigijimisi ukwazi kwethu iBhayibheli. Bese sithi sizolwa ngeBhayibheli noma sizolwa ngalokhu nalokhu kanti sesifaka inyama lapha. No. Okwethu ukucela. Ukhuluma nalenceku ezama ukumlwela uJesu. uJesu bengazi ukuthi akabasoli laba abazombulala noma abazomlwisa. Akalwi nabo. Akabuzi futhi ukuthi nikwenzelani lokho enikwenzayo. Ngoba uyazi ukuthi laba bantu lento abayenzayo bazokwenza intando kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi umuntu angafika zokuhlupha kuwena kanti uzokwenza intando kaNkulunkulu. Khona umuntu angafika ngokwakho ngokwenyama uzokwenza kabi kanti kahle kahle uzokwenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu angakubiza ngolunye usuku ekubizele ezulwini. Avele enze nje ukuthi umuntu azokubulala. Kanti uzokwenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu indlela akubize ngayo le. Uyalwa yini nangentando kaNkulunkulu noma ugijimisa ukuthi nangu uSathane sefikile. Nangu uSathane usezongihlasela. Kanti mhlambe sekuyintando kaNkulunkulu. uNkulunkulu uJesu wayazi ukuthi lesi sikhathi sekuyisikhathi sentando kaNkulunkulu. Zikhona izikhathi lapho uJesu afikele khona ukuhlaselwa. Wayenyamalala ngalezo izikhathi. Babengakwazi ukumthola ngaleso sikhathi. Ngoba ngaleso sikhathi kwakungesiyo intando kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ngifuna ukuveza ukuthi mawahlela ngokubi akusona sonke leso sikhathi lapho kuyintando kaNkulunkulu. Kungenzeka wahlele ngokubi kanti akusentando kaNkulunkulu. Futhi kungenzeka wahlele ngokubi kanti kuyintando kaNkulunkulu. Okwakho nami ukuthi Baba mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Nakulomshado wami mayenziwe intando yakho njengoba yenziwe ezulwini. Nakuleli bandla engikulona kulezi zinto engibhekene nazo mayenziwe intando yakho emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Nakulomsebenzi engiwusebenzayo engihlushwa kangaka kuwona. Mhlawumbe ngihlushwa ama-colleagues, mhlawumbe ngihlushwa iboss, mhlawumbe ngihlushwa ilokhu nalokhu, mhlawumbe ngihlushwa ingane zami. Ekugcineni intando kaNkulunkulu mayenziwe. Ekugcineni mangithobe. Ekugcineni mangikhuleke. Ngifuna umbuso kaNkulunkulu. Uthi pho ke ingagcwaliseka kanjani imibhalo yokuthi kumele ukuba kube njalo na? Yabona ke kunezinto ekumele zenzeke ukuze kugcwaliseke imibhalo. Mayithi inkosi emhlabeni nekubala usizi. Esho kubantwana bayo. Ma wena ungasabi usizi ke uzogcwalisa kumbhalo. Uma wena ukukhulekela nje ukuthi nje izinto mazihlale zismooth kuwena. Uzogcwaliseka kanjani umbhalo ukuthi sizowasiza emhlabeni? Kuphela osizini lwakho iba nentokozo ngoba isithelo ezinye zezithelo zikamoya ukujabula nentokozo. Usila benoPaul bevalelwe ejele. Suku phakathi kwamabili
bamdumisa uNkulunkulu. Hayi asizwe ukuthi bakhala, asizwe ukuthi bacomplain, kodwa babazi ukuthi kusho ukuthi ukungena kwabejele kuyintando kaNkulunkulu. Uyazi ukuthi kwenzani ukungena kwabejele nokushaya kwabo? Kwenza ukuthi kuphenduke umgciniziboshwa nendlu yakhe yonke. Inhlupheko leyo yabehlela kusho ukuthi ukuphenduka kwalomgciniziboshwa nendlu yakhe kwakulele ekuthaneni lamadoda kumele ashaye, kwakulele ekuthaneni lamadoda lana kumele angene ejele, kumele lamadoda ahlushwe ukuze kuphenduke lo mgciniziboshwa awungene ezulwini nendlu yakhe. Mhlawumbe kunabantu ngempilo yakho ngokuhlupheka kwakho abazongena ezulwini, kodwa maye ngokubalekela lokho kuhlupheka, maye mangabe ungena esonweni ngoba ubalekela ukuthi uyahlupheka, uzongena esihlokweni ungeniswa ukuthi 1 awuvumelani intando kaNkulunkulu, 2 kunomuntu osengena esihlokweni ngenxa yakho, mhlawumbe kufanele lo muntu asizakale ngoba kuhlupheke wena. Njengalokhu uJesu wahlupheka, thina ke sithwele izimpawu zikaJesu. Masingabantwana bakaNkulunkulu sinezimpawu zikaJesu ngoba singabantwana bakhe. Kwaba impilo yakhe emhlabeni uJesu ukuhlupheka. Yini ke yakhe impilo kumele ihluke? Yini wena kungamele uhlupheke? Yini wena kungamele uswele? Yini wena kungamele uzingelwe? Yini wena ucomplain kangaka enkonzweni yakho ngokuhlushwa? Ukuthi mina umfundisi akangithandi, akangiprogramme nasebandleni, angisetshenziswa nje mina. Kanti wena ufuna ukusetshenziswa umfundisi, ufuna ukusetshenziswa uNkulunkulu. Ubani kanti okhethayo? Ukhetha uNkulunkulu noma umfundisi noma ibandla? Ubizwe ubani wena? Ubizwe ibandla noma ubizwe uNkulunkulu? Uzongena ebandleni noma uzongena ezulwini likaNkulunkulu? Ibandla lingumzimba kaKristu. Ngakho ibandla kumele lithobele uKristu. Ngoba uKristu mayinhloko yebandla, uyena osenda ama-instructions. Njengekhanda lakho nelami, ilona lisenda ama-instructions emzimbeni wonke ukuthi kusekumele kwenziweni ke manje. Okwakho nje ukuthoba uthandaza uthi Baba, intando yakho mayenziwe. Kulobo buhlungu ungehlelayo, uma kuyintando yakho ngisize ngibekezele. Kodwa Nkosi, uma ngaba kukuhle kuwe ngicela ungikhiphe. Yilo mthandazo wathandaza uJesu ukuthi makungenzeka kukuhle kuwe Baba, hayi ngingathanda ukuthi ngiphunyuke kule ndlela. Inzima kakhulu le ndlela. Siyathanda ukukhuleka umkhuleko kaDavide, amaHubo 23 mayithi uDavide noma ngabe esikudini sethunzi lokufa ngesabo kubi, ngoba wena unami, azathi indebe yami yachichima. La uJesu uthi makungenzeka mayidlule le ndebe. Angazi le ndebe ayikhuluma ngayo uDavide ukuthi yachichima uthi yiphi, noma ukhuluma ngale akhuluma ngayo uJesu angazi, kodwa yachichima. Umuzo ukuthi mayichichima inkomishi yakho uyakujabulela yini lokho? Ayingcolisi letafula lakho. Kubuhlungu masechichima indebe kwesinye isikhathi. Lobo buhlungu obehlela uJesu. Ya, phambilini ngangijabulela lokho ngithi hey, my cup overflows, so kusho ukuthi kugcwele izibusiso. Kanti isibusiso esikhulu esokungena ezulwini. Lesi sibusiso singenze kasifike nokuchichima okungeke kube mnandi kuwena nami. Kodwa mangaba kuyindebe ezongifaka ezulwini, mangaba kuyindebe leyo eyintando kaNkulunkulu, mayenziwe intando kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi asigcine lapho. Ngicele ubaba uMabasa sikhulekele. Baba wethu sizulwini, siyabonga uNkulunkulu wethu. Sibonga nalezwi lesizwe. UNkulunkulu wehlisile umoya wakho phakathi kwethu. Siyayaza ukuthi wena uyazile ukuthi ngalesi sikhathi sizoba sihlangene sikhuluma ngelizwi lakho somoya. uNkulunkulu wethu hlala ngathi sonke isikhathi. Sibonge nalabo abavela kude uNkulunkulu bazofika lapha kale ndawo
yiwe uyazileka ngalesi sikhathi uNkulunkulu ukuthi sizoba sihlangene sikhuluma ngelizwi lakho. uNkulunkulu siyabonga konke lokho ukwenzileke, sibonga namusa wakho lo wenzileke ngegama lakho Kristu Jesu, amen. Jesu Kristu inkosi. Oh Nkosi mayenziwe intando yakho, Nkosi mayenziwe